Ngibingeleleke babuyele emakhaya bele lapha sohlelo lethu umgoze babuyele emakhaya ngibingelele nake ingwe endlezi inyingwe babuyele emakhaya yakhe ngithemba ukuthi usisi lo nisamkhumbula usisi besibhalelile wathi ucela simphelezele simisiye kumuntu ayemboleka imali and safike saya kusisi ayemboleka imali safike akazange akwazi ukuthi usisi ambuyisele imali kwaba khona ukubanjwa kwasisi lo munye so usisi lo munye uthe kungakapheli ngisho isikhathi esingakanani wabuya wangenela usisi bathatha izinto kusisi kodwa ke angingayi ngamaningi mina sisi cela kube wena osichazela kahle lento ukuthi kahle kwenzakalani. Okay bhuti ngaboleka usisi imali wathi uyofuna ibusiness. No sicela sichazele lokho ukuthi kwenzakalani kwenzakaleni le time sesithathile izinto kuyena naye wenzani. Okay wafika usisi sebuya wafika ngisendlini ngigeza ngihleli ngingane ezinhlungu ngamtshela ukuthi ngiyageza wasuwaphusha isicaba ehamba nabafana abathathu futhi uyababona ukuthi badalile baqubula iTV yami banyomfa endlini akukho la bangaphakamisanga khona so ngiyasaba nje bakunje la elokishini imali yona le yakho le imali yami wafika wayifuqa kanje ebusweni wayifuqa kanje ebusweni enginikeza yona isidingo sokuthi uwayi manje ezongilethela abafana bethathe iTV yami ebengena nginqune endlini ngihleli ingane eziwuthuza amantombazana sesingapholisa maseka ake sinikeleni kuyena wenzani lona ba ngabaleka nje buku uzubulala amawindi abantu bambelana hayi wona wena dinga wena mina hayi nangu umuntu ko wafike ngene la kwakho yini phuza umuthi yini ncika yini le boss ayikho lonto sabona sesi njani yile qinayo njani khona fika sengathi nizongishaya hayi asizeli kuzokushaya nizokwenzani size kuwena nizokwenzani ngizobani phela cela Usadinga nawo mina kwedinga awuze size kuwena hayi ngena phezu kanjani maye baningi hlala phansi sidinga ake ngihlale phansi seniqaleni qale lento zenu awuzoke hlala ngapha ala ngapha sibili into esiqaleni nenjani sisi ufika namakhamera kanti yini inkinga yakho wena inkinga yakho vele mina yini inkinga yenu kanjani yini ningakwazi ukuthi nifike nina kahle nifike kumina nizokhuluma kahle lalela njalo nizofika la senifika nodlame imali wena yakwazi kahle ukukhuluma nomuntu ke wena ngichazelile kwaseqaleni ngathi mina uma ngabe umuntu uyafuna ubuya nangelinye ilanga ungafiki nalabantu bakho imake wena indaba ufike nabantu bakho wena yini ungenela usisi nabantu kwakho kahle wena yini benzama ukuzokujombamba ngeke phela ungenela umuntu nabantu bephethe ikhaya ngangizoqeda uzothatha lawo bathathu uqeda uzothatha uthathelani iSIV yami uthola babhuti ufuna yini uthola bakho imake okay mina ngithathe bangamali nginqunu noma uthumela lesidakwa sakho sengirepha sasazi nithi Baphela kuhlala sikwazelaphi sikwazelaphi uthi uyageza noma ukugeza sikhasini hayi uronke imake sisike sicela usichazele la ukuthi kwenziwa yini sifike thina sithatha into la kuwena nawe engabe ubuyisela usisi imali yakhe mase uthatha into zakho ngoba ngakabi nayo imali ngithathe iphi imali yini ungafuna ukulalela ukuthi ngithini khuluma kumeli wakhe angithi safika sathatha izinto la kuwena kahle futhi ngisathanga kahle okay angivumile mina ukuthi ngivula nifithi uthatha utshwala la angivumile kodwa wena ngoba nangu uzakwazi wangiqubula la ngibona abantu izona befika mina la uyasukuma kwama TV imake sisi imake ngicela wenza ufela namaphara angithi abona amaphara ngoba abantu abangenisa imali ekhaya nidaba zakwakho impela bona amaphara abantu abasebenzayo la size kumina basebenza umnyango wakwami nginqunu awunasibindi ngitshele sisi mina ngifuna ayona sibindi mntama angithi wafika kusisi wathatha lokho okuthathayo yini wangambuyiseli imali yakhe kuphele kanjalo angizange ngichazele nifikile la ukuthi imali yakhe ngizoyibuyisa bese nginayo nepho manje wenziwa yini ukuthi ufike niyokwenza lento eniyenzayo ngibona usengithola bakudinami siphizisa ngizokuthathaphi mina utshwala nje ukuthi ufuna mina ukuthi ufuna utshwala
angithi wayithola ifoni yakho. Rocky mina ngafika kahle nabantu. Wayithola ifoni yakho. Ngayithola mina ifoni. Pho manje ke iTV ithathelana. Ukuthi uyabo kuyimanje anginayo ifoni ngayidayisa ngazama ukuthenga ikeseli lotho la amanye angabuyi. Azange sithathe ikesi thina musuzala. Nathatha ikesi namanje kwamasavana lokhu kuseceleni. Kodwa azange sithathe ikesi labhiya. Nathatha ikesi lami. Naphuma nekesi kodwa la. Azange sithathe thina ikesi labhiya. Ukhumbula kahle. Sekuyimina ubhiya. Ngoba bekho abantu ababehlelelana abantu ababethenga la kwangwalela langa. Cha, ikesi. Ngoba ngabe ubaba khona ngabe ngiyababiza bakuchayela. Wesisi, musu ngenza isilini. Angithi mina ngiyachazela ukuthi angithi ikesi salithatha ngoba kuyinto esizofaka kuyona obhi. Kahle obhi abathatha lapha mhlawumbe be close to 6. Namasavana phela. Ikesi le. No, wena uthe wena wathatha wadayisa ifoni yakho wathenga amakesi. Musu kusenzile. Ngathenga ikesi lela naphuma nahamba nalo la. Kulabo bhiyena abathathe efrijini. Nani wa mixe namasavana. Lalela ke sisi lelo show ikesi lalo masavana lawo. Angilana ngabe foni nale TV yami oyuqephe lapha endlini. Ayingani nje imali yakho. Imaki. Isizathelane ke TV. TV yami uqephe. Akulingani phela imali yami ikesi lawo. Angithi imaki ngase ngivula ingqondo ngifuna into zami kodwa iqiniso usisi ngoba wayezela wayeze ngoba umkwelete hayi wayelwa nawe usisi ukulwa lo bakuyimanje nje abantu kunaqhama nabantu abadakiwe endlini nami ukulwa lokho kungcono uma ngiphatha abantu abangcono abasirious abazokhuluma nawe bakhuluma ini bakhuluma kanti senzani manje la yini yakhuluma indaba yini yangekho kuyona yabo yona into ukuthi ngifike ngikhulume into nomuntu kahle nafika sefika nabanye abantu abazongeleleyo ngikathele base imali yami phela angangithazele emzophansi uyingane noma umuntu omdala konke konke ngikona ubona kanjani hayi lo muntu lo lalela ke sicela iTV kasisi finish sazoyilanda la ngadayisa ungazongitshela ke ngifuna manje ibiza ngeke sisithathe lezi ngiyathandana wasukhuluma ngako ukuthi mobona njalo yithi mina ngizoyilanda iTV la ngayidayisa khona bese ngiyambuyisela manje sifuna manje mina ngidinga manje akekho kusemsebenzini phela ingane sami mina ngiyabuki kusemsebenzini kumuntu angamdayisela iTV ayikhoshwa shisa imake wese sikushuthi wena kahle kahle uyapheya ngizodlala ko habe shuthi nawe usisi umfikela nabantu ulungisa ntombo umfikela nabantu kwakhe nomene ngimfela nezilwane kanjani yini ungayi wena kiyena wena shuthi wena njengomfazi nomfazi ingoba ngabona khuluma kanje lento lena shuthi yamsaba shuthi yamsaba vele ngoba ngazoba sabafazi nabafazi imfazi nemfazi yini into angisabela yona ikuphi sisi kunothi umhlakani qhama noma babezokubamba inkosi usho siyacaca babezokubamba inkosi wena ngahlala nizokwenzani uyazi ungena imali kwamanje mangithi ngithatha ubheka ukhuluma ufuna wena ungakhokheli kodwa ngesitolo sodwa ufike namaphala athathe izinto zami izitolo eziningi manje uyazi usisi lo angalivula icala phela mina lokuthi wena ngizolivula mina wangenela namadoda akahamba olivula nami ngizolivula elokuthi nami wafika namakhamera la engakaze afike kumina ngathi azongitshela into engizoyenza ke emakhelwane sengizovele ngikuveze ku-TV uyabona ukuba wafika wazongiqwayisa mhlawumbe angizozizama ngisho kwayiphanda manje kwale mali yakho ngoba la ngihamba khona ngilosisi sekumele ngizimboze ke mina ngoba kuyimali sengagqwa amakepisi ngashintsha manje ke usho-ke kwenze njani usisi ngoba uyayifuna imali yakhe ngizoyiletha imali yakhe sengifuna imali yakhe mani ufuna iTV yakhe lalela ima wesisi kanti wena wenziwa yini ungafikisisi nayo imali yakho yebo
angithi wangifikela nabantu ekhaya cela nayi imali yakho ngicela ubuyise into zami njengoba ngimchazela nami ukuthi imali yakhe ngizomnika imali yani ngoba sifuna iTV phela angiboni ukuthi usazoyithola lo TV mina kanjani umuntu othola TV yewesithi mina utshwala bakho libisi imake wena wenziwa yini ukuthi ubambe bathini ubambe iTV ngotshwala nje lobo buncane wena usho uyamchaphaza hayi uyamchaphaza imali yazotshwala akudlulile naku 400 hey naku 300 ungaze uthathe iTV imali iTV yami thina esakuthatha la sisi imali izinto esayithatha la sathatha izinto ezilingana nemali oyikweleta usisi okay ngiyayizwa yonke into enikhulumayo wena usuzothatha ngaphezulu wena wenziwa yini ukuthi ngizonke indoda ngikhuluma no ngicela ukuthi uyajwayela uzokwazi ukukhuluma nami uyancika uyancika nje uzokwazi ukukhuluma mina kodwa uzokwazi ukukhuluma kanti yini vele ngingakho wemakhelwane yibo wemakhelwane nasi isombululo ngiyasisho manje ngiyasho ukuthi sikhona la sengibamba khona into zakho ngizohamba ngekulo muntu mase ubuye emsebenzini ngibuyisela izinto zakho imake sorry lalela sisi mithina sifuna isijob bese kuyaphela la namhlanje ngeke wazi yangiphuma mina la khohlwa sungenza isilima phela wena wesisi ungenza isilima ungasukeli kulezi wena wafika namaphara sifuna nisifuna iTV manje sifuna manje uzobuza mina wena wena usoqhekeza joyina manje wena hayi kuleyo sisi relax lapha ya seniyaphinda futhi asiphindi sisi andlala lapha phansi kuleka relax joyina kaphi la lo habi ha ungawulinde ungijwayela mina ungawulinde wenzani manje ngoba yakusukela ngizwe ngifuna ukuthi niphume manje ungijoyela ungijoyela amasiko yaqhubeka qhubeka hayi usawubasa kwimali uzojampisa wegundane la kodwa wena ungoshini uzojampisa wegundane wesisi heyibo awufana ukuntsela iglass lelo usulelo nophi yesenzele lonto ngeke yenze lonto makota ngeke yenze lonto awuhlale lapha ngifuna niphume mnike mhlamba ngasasibona utshethi siyadlala awumasibonzo thatha awucheck impela ngoba ngempela manje umfazi mina omunye umfazi sheme gibela phe wena lami yaboka mhlolo na amafoni lapha eduze thatha amafoni lawo khohlwa amafoni lawo hamba nawo mina abaniyazi bayenza awume woza kanjani wena abantu abayenza namhlanje balanda abantu labo ngifuna ngokwami ngifuna ngokwami ngicela ayikho lonto siyathatha lamafoni siyabathatha amafoni uhlala phansi uncane futhi nalokho thathe neyibuko letha ngazokuthi namhlobiso wani mina ngiyahlobisa lale thatha iphahlaza phathatha lapha emnyango lalela wena uyajwayela wena sayifuna TV manje awuhlale lapha phansi sisi lokho sisalinde ithi sihamba nako lokho sifuna TV thina hey kahle wena sifuna TV thina ukanishela amafoni hayi sifuna TV yami la lamafoni abaningi TV yami la bese ngiyabeka la azobabambisa ngamafoni namhlanje bakhona bazolahlanganaphi ngenza njani mina ngenza njani abantu mabemse befika na mina ngenza njani ngiyajwayela wena wesisi awuma uthola amafoni lawa TV yami ngekho hayibo lo sisi ngathi useyakujwayela ujwayela amasinga phela lo ujwayela sekuphuza inyongo hayibo nangu umuntu usuphuza nawo lamaphara akho ngijwayeli kamina hawu ungayongenela umuntu ufika umphuca lalela la angaze ngifike ngimphicela lutho ngimphicela lutho nafike ngathatha uthi ngamphuca uyithathela ngoba wena sidlala umathatha uyithathela into yami thatha angithi nafika navula lapha nathatha shushu khafuya wena manje ngiyathatha ngenza njani ke mina ngenza njani
Sibone. Wesisi. Kodwa mina ngidinga Lalela ke lamafoni lawa. Hamba nawo. Yebo lawo. Manje uzohamba ayovula icase yokuthi wena wamfika ebusuku wamngenela engaqokile. Hamba nabafana abathathu. Nizomhlukumeza. Akahambe uyivula. Futhi ngihlala nezingane. Naphinde futhi nathatha iTV yakhe. Mina bese cala ufune ngijabule, ngibe ngifuna into yami. Mina mengijabule nje ukuzothatha Kihlangana. abekiwe. Sibonele ngihlangana lapho ngifuna ngokwami mina. Awuyisa wena. Ngifuna ngokwami mina muntu uhamba nawo. Wena futhi bekumele nje usindela uthi uyintombazane bekumele sikuthinte wena. Nawo nje layo mafoni mangisi ngiyawabhenga athi Bekumele sithi ukubamba bamba kancane ngentombi. Usuyosindela uthi umuntu wesifazane. Wena eyisa wena. Awubaza abantu. Akangena umngane wakhe mina. Wena uthi naya ngene. Ilento oyishoyo phela. Nawo nje amandla nesikhathi. Ima wo. Wena uthi wena uyathatha nawe uzothatha. Yazi ngisayihlaziya lento asisho. Ngihlaziya impela ngoba ngiyabuye nawe mothi uyibheke i-right lento. Khona isombululo salento eniyenzayo. Ima. Ngoba mina ngiyachaza njengamanje Ebusuku futhi uzobungena nabafana futhi. Hlangana netoko lakho Uzobungena thina. nabafana. angikwazi uku-understand. Sizo-understand sihlangana noku-understand. Mina kumele ngi-understand ukuthi nina menifika la ngizofuna nithathe izinto. Okay, mina funa ngishaya izathu ukuthi thatha i-TV yami. Yemfethu. Iyakhaza ukuthi Ima lalela phela. Usisi ini. nami ngisakhaza. One. Akubona ke. Ukhuluma nami? Shuthi ngake ngithi ngikhuluma nani nobabili ngoba inini enikhulumayo. Ima wena ukhuluma nami mumusa khona kithi la. Akubona ke makini la. Wena kwami khona kini. Wena ke Ngiyabona ke mina. Ngeke uzungithole mina kini. Ekhaya wangena kangaka mina. Wangena kanjani? Ngeke ungithole ngikhuluma ngami ngoba mina ukhuluma ngona ngoba ngiyakhuluma. Angenanga namadoda amathathu engawazi. Ngoba nje. Shuthi kahle wena usisi wawuhamba nabantu ngoba ufuna ukuthi ayodle ngulu. Edlongulelana. Cha phela ngeke ungene endini emuntu egenza. Senifuna ngitshela ukuthi yini engisi ukuthi ngihambe nabantu lapha. Hawu, Ingoba ngiyamsaba phela naye kuye. hawu ngiyagwazana manje. Ngiyagwazana. Sengifana nawe mina. Hawu uyajabula. Ukhona. Usukuzenza uyitshethe usile wena. Elalela la sisi. Umuntu engimnikile iTV usemsebenzini. Kanaphi nalowo? Kanjani wagena kanjani kwami? Wawukhona wena kwakho ngaphusha uqaba. Ngiyacela ukuthi ngiyageza kanjani naphusha ngenkani nathatha into zami nahliphisa endlini. Kwakumnandi. Kwafana lokho kwakumnandi sisi. Ngiwami manje ningithuma ukuthi ni mina ngabe ngiyoba isigebengu. Yebo, ngiphathisana. Ngoba nawe wangena negebengu sakho. Ngoba nawe wangena negebengu mina lindani. Khohlwa. Shuthi nizohlala la Kodwa sesidoma esikolweni khohlwa. Akashaka sihlaleni kuzokushaya Ngeke ngenze lokho. azabuye emsebenzini. Ngeke wena uyaphuma ngegora zakho. Wena uyaphuma manje uyogqekeza ngifuna into yami. Angeke ngiyenze leyo. Uzobona. Ngiyangikwazi ngoqhekeza. Uzobona ngeke sobona. Ngizokulalela kodwa ngicela ukuthi wangitshela ngami ngoqhekeza. Uzogqekeza. Ngoba ngeke ngiye koqhekeza. Imaki. Ukhuluma kodwa eyogqekeza angikho yenza. Imaki. Angithi isimo esasolungiswa la wahamba wambuyisela imali yakhe. Lokho awusukwenza kwawusukwenziswa. Mina ngisafuna uku-understand kuleyo part. Ukuthi noma ukwenziswa ukuthi ufuna ukusibonisa ukuthi nawe ukhanda shisa. Ntombazane yeswa. Hayi ngoba nami ngangicasule ukuthi yena wahluleka ukuthi angibekezelele adrift. Sambeni. Oh manje ngistafe Unefafa nenyongo. Nenyongo ngabweni. Ngiyanyanyisa. Sala. Asambe sithi. Hamba kwakho. Sala kwakho. Sala. Yiwenzani lo? Hayi ayikho lonto. Amafonana owafunayo. Mina ngomvalele. Ngeke, Sala kabi lo.